Manje uzofunani phona? Uzofuna umfazi wakho wamlobola, angithi wamlobola. Wamlobola. And sinenza iphutha kakhulu. Ngiyabakhalela omalume bakho. Yabona ngale nkathi kufika amalobolo kuzoshisa impepho emsamo. Wena wazi kahle ukuthi lo baba umthanda. Uyazi ukuthi lapha emsamo kuyaguqa kuthiwa ngithe zwiphi yo manje uthasimthatha simthatha sizomthatha wendoda sizomthatha. Cha naye ungcobo yena wehleze. Kahle wena sibebebe. Ngifuna ukukutshela wena, ngifuna ukutshela indaba yakho. Uyazi ukuthi makulotshola omalume bakho bakuyisa lapha emsamo beguqa bekucelele ethongweni ukuthi nayi indodakazi yethu sihambe emzini nomuntu. Nanga umkhonyane efika sezolobola. Niyazi ukuthi ezinye izinto nibona izinto engalungi nje. Ingenxa yenu nifike nikhuluma izinto ezirong kubazali behambe beyemsamo befike beguqe lapha benicelele. Lizokushaya idlozi Mahadebe lizokushaya. Manje ufuna uzomthatha. Uzomthatha. Mawuthi umthatha khokhe imali yakhe. Mawuthi uthi asingamthathi khokhe imali yakhe. Cha, ngifuna silungise lento. Mina ngifuna silungise manje. Makuthi kufanele sibonene nabazali bakho noma ubaba bakho noma umalume bakho sikhulume yona le ndaba yakho ukuthi wenze vele usungena isibayeni senye indoda. Sifuna ukulungisa lokho ke manje usungena esibayeni senye indoda. Wena sisi uyeke kube yiphiqiphiqi ukushona ngapha. Cacisa ukuthi yiphi indoda oyithandayo. Njoba eSouth Africa amadoda kunjena ebulala abafazi babo. Inina niyakwazi lokho. Khuluma phela. Ngibathanda bobabili. Wena sisi khonto epaquza. Kanjani? Khonto epaquza iyahlupha. Bafu ayusho ukuthi usathana nawe wedwa. Lalela Hayibo. Silungisa lento. Ngiyacela wena mase siyakhona. Hayibo. Yebafowethu kanti kwenzakalani nje? Wabulala Ngisacela nehlisa umoya ne? Ngicela nehlisa umoya. Yabona into esengiyithola la ekhaya. Siningi isiphithiphithi esikhona. Sengibonile siningi ngithule kakhulu ebhuti. Mana Siningi ngiyaphithizela la ekhaya. Kahle wena necicile lenkomo. Lalela, ngifuna ukuthi ke silungise inkinga ke manje engiyibona ukuthi kukhona okunye engaphezulu. Sisi udadewenu niyezwana nje inhlalo ivivele ikhona iright. Yazwana kahle kabi uyisanganisele leli iphara lakhe lamzali. Ngifuna silungise. Hayibo. Sisi Inkosi yazo uzoyikhokha wena. Inkosi yazo uzoyikhokha wena. Baba zadliwa yimi. Baba. Zadliwa yimi baba. Nasi Angiyalinga. Ushaka masuqedile. Baba. Yithi Ngoba lezo inkomo webaba. Wavumelana ukulotsholwa wena. Wavumelana. Ngifuna ubaba cebe nakwahlule kodla imali kaMatheni. Cebe ufake ehlaka. Ngifuna ucebe. Miyeke nekhulume Awuthenga imoto baba ulungisa imuzi wavela washona amakhelwane odla imali. Nawe wahamba wayofeba kaandile. Ulungile. Miyeka kanjalo. Angiyitholanga vele imali kwakumele ngihambe ngiyofeba. Wena uhlaleleni ngoba ushintsha amadoda. Bona angizali mina. Angizele mina. Mina ngizele ngilotsholiwe Iphi ingane pho? Ngizele ngilotsholiwe wena uzeka bakubona. Isikhohlakala lesi. Bafo, ngicela ujombile la. Isikhohlakala lesi. Ngicela ujombile la. Ngibingelele. Ngiyacela ke babukeli bami ukuxolisa kuleli viki leli sithe sisashutha sithi sizama ukuqedelela ivideo ebimayelana nobaba uNgcobo ebeyolanda amalobolo noma eyolanda ingodiso yakhe umuntu wakhe amlobolile namhlanje usesixhumene nomndeni wakwaMakoti iKahadebe la sikhona namhlanje sizolungisa lolu daba ngoba siyafuna ukulungiswa njengoba sithi silungisa isizwe namhlanje sithe ake sihlanganise ubaba nodade wabo kaMahadebe ngoba udaba fanele luphele fanele liphethe namhlanje ngifuna siligoqe ngifuna ukuthi silicacise ukuthi sinithathele size siliphethe kuvela ukuthi iqiniso lenzakalile ngoba sifuna ukulungiswa Siswami ngibingelele emsamo ngiphinde ngibingelele nawe baba mase ngiphinde futhi ngibingelele emndenini wala ekhaya. Yebo sawona. Baba sisekhaya namhlanje ekhweni lakho. Yeah. Kuthiwe kephi isekhweni la. Isekhweni ngala ngoba phela ngikhokhile. Okay. Last week isifikile. Yeah. Sakwazi ukuthatha umakoti kodwa asiphumanga kahle kunjalo namhlanje ke sicelile ke udade wabo kaMahadebe ukuthi
sike sihlale phansi nobaba njengoba namhlanje besamukele ngezandla ezimhlophe ukuthi silungise lelo daba ngoba usisi akazazi ukuthi uyiliphi. Uyangithusa nje namhlanje nimbone egqoka amaphinifu ukube nasekuqaleni wawugqoka amaphinifu emzini wakho ngabe ngikushayela ihlombe manje nje usakhombisa khona ubugebengu. Sesifikile la usugqoka amaphinifu as umuntu olungile ngobukini but ke angifuni ukungena kakhulu lapho sisi anginike nje ithuba nibingelele baba ngoba usubingelelile nawe usise ichaze nawe baba futhi uyichaze. Ay ngubaba lekhaya Hadebe. uHadebe Yebo Hadebe ikwami la. Empeleni lento engizwayo mina ngithusa ngokuthi umkhwenyana wayeshaya zonke lekhaya. Angazi lutho nje umsilimu imdala nje ngazi lutho kuhlangene la ekhaya. Kuthi ingane sikizwa manje iyangithusa. iyakuthusa. Ngiyazi lutho. Singezwa ngemndodakazi kwezakala ngempela ngoba angazi lutho ngempela. Hayi ukhona uzokhuluma namhlanje. Nami ngithatha ngicishe abadle bokufika uzabe imphuqa kakhulu ingane. Okay. Sisi ubaba uHadebe uke kwaqhamuka nokuthi ngabe uwe futhi othe ukumtshela uthi no man akusahambi kahle. Ngicela nje uqale lapha ukuyithuleni wena ubengelele mase uyasichazela. Sanibona. Mina igama lami nguAyanda, sisi wami omdala ngwakaHadebe ubaba. Oh. Yebo. Okay. Okusho ukuthi sike saxoxa la nodadewethu mayelana nokuyiphatha kwakhe mengabe ngala. Yena useyingoduswe umuntu ulotsholiwe wenziwa yonke into kodwa indlela ayiphatha ngayo ayingijabulisi nami. Noma ngimkhuza akakhombisa ukuthi khona into wrong ayibonayo ukuthi uyayenza kulento ayenzayo. Kwaze kwafika esigabeni sokuthi le ndaba ngiyidlulise seyingaphezulu kwami ngoba akalaleli. Ayidlulisa ke indaba ngayidlulisela kumyeni wakhe ngosibari wami uNgcobo. Ngifuna ukungena kuwena hayi ngoba mhlambe ngithi mhlambe khona into wrong. Kukhona sebevelile kudade wena omdala ngithi Cha. Uyomdala. Uyena omdala mina. Kukhona seke bavela kuwe bezo bethi nje baba. Hayi lutho. Abekho. Lutho abekho. Okay. Okay, siqhubeka nendaba. Yebo. Oh. Ushuthi wena ubone udade wenu esebenzisa ubaba uMapholoba. Yebo ngimbona nje edlala ngethuna futhi ngoba lento ayenza izombulalisa ekugcineni. Okay. Izombulalisa ekugcineni ngoba ubaba uMapholoba wamthatha nengane yakhe. Kodwa yena uyakwazi ukuthi asuke la ekhaya engathi uya kuSibari kodwa akayile kuSibari uye kuAndile. uAndile lo wamdaxaza wamshiya kanjalo nengane. uAndile umfana kaCelemba lo wayesikhupha ngoCelemba. Yebo umuntu wakheke leyo la alala kuyena. Hey. Kudala ngimkhuza kezwe. Kudala. Size sixabana noxabana. Okay. Ngitshela ukuthi ngeke amiyeke uAndile namiyekela uNgcobo. Kodwa ngalana isemayini ngala. Ngoba uyanakekeleka financially. Yazi kunento lana ngiyethi ngiyilalela last week. Udade wethu benobaba uNgcobo. Engazi ukuthi ufike vele sekuneminyaka kusekhona umama ngithi umama wadlula emhlabeni edluliswa ke isifo seCovid. Yebo bevele umsizi wakhona kaNgcobo. So lona usheshe kunezinto asuke ayibona ukuthi ngakwazi ukuphila ngobaba uMapholoba ngala nokube kusekhona ulokhuzana kusekhona ubaba wengane ngalana engamtshelile futhi ukuthi uMapholoba ngalana kusekhona ubaba wengane nobaba wengane ngalana akasho ukuthi khona akamtsheli futhi khona uMapholoba ngeke futhi azakwazi ukumtshela ubaba wengane akanakhanda uyaxhajela uzombulala nje. Ingakho ngize ngakhetha ukuthi indaba ongcina ngiyidlulisele kuba uMapholoba mhlambe yena uzokwazi ukuthi azokhuluma nobaba wethu ke. Uyiyoyo ngala ingala ushone ngala uyiyoyo sis asidlali la angidlali yabona njengoba ngize ngacela ukuthi namhlanje angibone ubaba nodade wenu udade wenu uyabona ukuthi na impilo yakho uyayibona ukuthi isilengele wenu manje njengamanje usulengele wenu usudlala ngempela ke manje ngezulu manje ngoba na last week sizisaphuma kanzima lapha njengoba sesizoqedelela kwavaleka ukushutha sangakwazi ukushutha ngenxa kalo masikito wakho lona ngathi nje yiphaka usikhotheni lo. Yini inkinga yalomfana mhlambe mayixoxela uthi yini le ambambe ngayo mama uthi niyaxoxa nje exoxela wena
ngoba wena sisazodila nawe. Leyo mfana ubukeke umuntu ongalunganga ngoba udadewethu kwesinye isikhathi makuthiwa silele nje ekamereni unako ukuhayiza memeza igama lakhe. Wini West yini lo mfana? Ayangimazi ukuthi unhloboni. Angimazi kodwa nje impilo yakhe ayiqondile. Angimazi nanokuthi wenzani ke empilweni. Angimazi. Akahlawulile lo mfana lo. Baba lo mfana wakafika nje waletha noma ke idada ke. Mina ichilo nje lengizwa kuqala nje. Mina umusa wahade ukuthela ngehlazo. Kodwa mfana ngazi umfana umpampaye emgaqweni. Angibesithi Uhlala eitradini. Osemthumkhwenyana nami ngathola ukuphumula endlini. Kodwa mfana unodlame angazi umthandana umfana lo. Shuthi nalomndeni wala ekhaya usengcupheni. Ngoba ngisho nje ukuthi nami ngizithola ukuthi nje sizogozola amahlangano nami osengiyigugele ngisho. Ngathi nangu sebuyisa ngibuyisela emuva. Okay. Ngifuna uqhubeke ngikhona into engizwayo mawuthona lo mfana umuntu ongalawuleki umuntu ahlala ekhulume ngaye akakhulumi ngomapholoba ukhuluma ngalomfana nje Hayi lutho akakhulumi ngomapholoba umuntu nje osematheni nje uandile khona ukuthi mhlawumbe khona into amenze udadewethu ngeke hayi impawu noma ezinye izinto akakazisho ahlebe ngawe nokuhayiza nje lokho akuhayizayo ngiyangi-understand ukuthi okwani umuntu ovela avuke nje phakathi nobusuku ahayiza amizigama lomfana kokwenzani mase ngimbuza kahle mase kusila akayazi yonke leyo nto mangithi asixoxela ubaba lento akafuna ukuthi sixoxele ubaba lento akafuni futhi ukumyeka madoda kungenzeka ukukhona kwenzile lo mfana kulokhuzana ngiyasola ukuthi khona kwenzile futhi akuncane kukhulu baba ufuna ukungena kuwena mfethu yebo njengoba uthe nje ngikulekelele kulolu daba lolu ukuthi ake sifike la silungise le ndaba nangu sisesebika ukuthi uyahayiza wenza yonke lezi mhlawumbe mani nobabili imaphi iziphi impawu ekhona njengoba esebalile ukuthi uyayibona inkinga nangu udadewabo engenobishini mfethu uyabona nje njengoba ekhuluma udadewethu uSibali lana ngiyabona ukuthi lento ayishoyo nami izinto ebezike zingivelele lezo ngimuzwe sememeza uAndile nje ngixake ukuthi uAndile wani noma mhlawumbe wabulala uAndile noma wenze ummemeza nini uAndile ummemeza nini mfethu mangabe sisenkonzweni madoda ngizwe nje sekuqhuma igama likaAndile ngixake ngibuza ukuthi ubaba uAndile ukhuluma ngaye uyayibona nje lento mfethu hey Ngicasule lento mfethu yabona madoda sengiyabona ukuthi sengithuza ukuthi ukuphendula i2000 mfethu uyabona nje sengiyabona ukuthi sikhohlakala kufanele ukuthi ngizofuna amalobola ami la mfethu ngoba manje angisayiboni ngiqhubeka nalo mama uMahadebe ngcono impela ngizama ukwenye indawo ngoba kusho ukuthi lesi sibongo sakaHadebe mhlambe sithanda ukuba inkinga kanti ngangithi ngibuke kahle kanti ngironge iyashaqisa yona lena sengiyabona kakhulu awu kodwa madoda ngunkomo sengishintsha nje ngibe usiphengu uAndile lo shuthi usekuphendula i2000 manje ngiyathemba ngiyacabanga ukuthi enkonzweni ubusuku nakho kwethuka nawe ukuthi njalo mhlawumbe uyamkhuza mawumbuza ngalo Andile bethini ngaye bethi mawusuzumbuza Andile lona uyisima kanjani hayi bengafunike lapho mfethu ukuthi ngichazele nje ubevedana asuka hayize futhi akhale nje ngimbuza ukuthi yini ekukhalisayo ngabe uyangiphendula ukuthi lo Andile lona umuntu owambulalayo noma ukwenze kanjani noma wafela phezulu kwakho ngoba phela mangabe sisenkonzweni ukhala ngaye ngathi umuntu mhlambe owafela phezulu kwakho awucacise kahle haya vela aqhubeka akhala sengiyabona ukuthi nami hayi kuze ngikhululeke kungcono ngivele ngitshela ubaba uHadebe ukuthi hayi akangibuyisela amalobola ami baqhubeke nezinto zabo abaqhubeka nazo kodwa phela naye ubaba uHadebe uzoke echazela abantu ukuthi kahle kahle njoba athatha amalobolo nje kumina wayazi ngalo muntu lona okuthi uAndile manje njengoba nami sengithola mangabe sekuchaza uSibali la ukuthi uAndile lo ubaba walengane lena kahle kahle ebengikade ngingatshelwa ngaye lo Andile ukuthi usa exist kwayena nje bengakaze ngithele ngaye bengazi ukuthi mina waba nobaba wengane ubaba wengane lo ningamazi kwalona igama lakhe selivela nje manje baba uAndile ushilo wathi umuntu owehla abama up and down la elokishini umuntu ongahlelekile uyindlavini
umndeni wakhe ke uandile wona njoba nathi ubaba uMapholo besethe cha akeke ecele thina ke sisilungise isizwe ukuthi sibe umndeni wakhe naye ukuthi sizomlekelela kulolu daba ngoba into esitholakala kubaba yabona abakhonga ebalethile sebeyamhleka manje ngaphela kahle sesikhuluma thina lolu daba esikhuluma la udaba labakhongi kahle hle ukuthi ngoba lokhuzana mahadebe usukonile baba hlala phansi nathi ingane yakhe siwenza umonakalo ngoba phela kuyicala ngaze ngambekela nangathi kuyicala ukuguqa emsamo uthi nathi indodakazi yami namhlanje iyaphuma iyemzini nomuntu ubaba into engiyithola ulobolile ngemali yakhe yokugcina baba ugcina unganabanga entweni obukade usibhalele yona ukuthi nale mali lena uzuyithola uyithole kanjani njengoba ngifuna bazi ukuthi uyindoda ejuluka uyindoda ezamayo futhi lezi ngifuna ukucacisa lokubabukela lezi ithukuthuku alobolwe ngazo la akuzona ezakhe ngifuna ecacise lokho ngifuna ukucacisa ukuthi lamandla lobole ngawo la akusiwona wakhe kodwa ngenxa ukuthi ubaba ebe indodakazi athenga noma angikhusale ngifake phansi kweumbrella kube indodakazi yami kube umkami kube umuntu engizophila naye sizohlukanisa ukufa kodwa namhlanje sithola thina sesila engabe inkinga ilungiswa abakhongi ngicela uchaza udaba impela mfethu yabona le mali engayithathayo ngalobola ngayo imali wathi mangabe kushona umama wekhaya kuyena engangishade naye wayekade esebenza kamasipala edlala nemshwalensi le yakhona base kuphuma imali ke enkulu ezihamba neyasemsebenzini ngakwazi ukuthi nami ngokuthi ngangibone umuntu engijela ukuthi umuntu ophilayo ake ngihambe ngithathele imali ngihambe ngiyokhokha noma kungeve ukuthi siyiphele yonke isakhona esasele kodwa nje ngangaceliwe umuntu phela ukuthi thula wena thula baba awulungise indaba thula wena wafele umfazi thula baba manini uhlobolo lo muntu lolu uhlobolo lo muntu ngicela ningichazeleni sephutha nokubheka izinto eziphenywayo ikho nje into oyikhulumayo naba uganile awunandoda awuwazi ngisho ukubabuya emendweni ukuthi manini ke Silungisa lento ngiyacela abovusuka wena mase siyakhona hayibo yebafowethu kanti kwenzakalani wabulala ngisacela nehlisa umoya ne ngicela nehlisa umoya yabona into esengiyithola la ekhaya siningi isiphithiphithi esikhona sengibonile siningi ngithule kakhulu webhuti mana yebo ningi ngiyaphithizela la ekhaya kahle wena necicile enkomo lalela ngifuna ukuthi ke silungise inkinga ke manje engiyibona ukuthi kukhona okunye engaphezulu sisi udade wena uniyezwana nje inhlalo ivivele ikhona iright yazwana kahle kabi uyisanganisele leli phara lakhe lamzali ngifuna silungise hayibo sisi inkosi abazoyikhokha wena inkosi abazoyikhokha wena baba zadliwa yimi baba zadliwa yimi baba nasi isibebe ngifuna ubabacebe nakwahlule kodla imali kamakhelwane imoto baba ulungisa imuzi wavela washona amakhelwane odla imali nawe wahamba wayofeba kaandile ulungile amiyeka kanjani ngiyitholanga vele imali kwakumele ngihambe ngiyofeba wena uhlaleleni ngoba ushintsha amadoda ngona angizali mina angizele mina ngizele ngilotsholiwe ingane pho ngizele ngilotsholiwe na uzeka bakubona isikhohlakali bafo ngicela ujombela isikhohlakali ngicela ujombela
Awuhloniphi ngisho ubaba. Noma nje ngathi usisikancane. Awuhloniphi ngisho ubaba. Isa lengane. Sifuna ukusebenza, sifuna ukusebenza. Abadrugs abayidla. Abadrugs. Akadli madrugs. Abinephi emakhaleni noma ebinephenywa. Ngicela sileleke abantu abadala ngoba sizokwenza ubulungiswa la. Sifuna ukuyiqeda lento angithi. Sisi. Yabona into engingayisho kuwe. Ngifuna uyithathe namhlanje isho noma ngangakusebenzela namhlanje kodwa ngelinye ilanga uyayibona. uNkulunkulu wakho semhlabeni lo udade wenu lo akenzelwe lutho yaphunyelwe lutho izinto ngeke yilunge manje usaqhubeka nalokhu ubuqili bakho owakwenza nasekuqaleni ngisho ukwenzana kulungi lutho lomhlaba uNkulunkulu usizoyisizayo ingakho manje udlala angikhalanga ngoba ungqobo ngangimthanda Nkosi yami washitshwa yini aphinjwa yini uandile awuzayikhokha uzayibuyisa yena naye ngani ngithela ngeqhilo bo naye ngani ngithela ngeqhilo bo ngicela baba ngicela sibambe mapholo ngiyazi ukuthi uthema njengoba wabusichazela ukuthi indodakazi yakuthatha ngehlo kusekhona umama singasho ukuthi ibefihla induku eqhubeni namhlanje ngangiright ngithethula angiright ngase wawusuthatha isinqumo ukuthi makuphuma imali zika mama ngoba ngiyathola ukuthi ngike nathi ugroove naye kabani wawulindeleni ushada umfazi omncane nawe sisi Kusela ngengena la ku screen ngicela ukukhuluma ngicela ukukhuluma ngifuna ukucelisana likhe sorry ngicela ukukhuluma usuzongibambela yena ayikahle usuzombamba kabi manje mina mase ngishila into ngisuke sengishila bafethu asilungiseni lento bantu besifazane ngiyacela nawe baba ngizongena khona la iphuthe ngilibona khona bantu besifazane musana ukudlala ngabantu besilisa namhlanje bukuba bujule kanjani manje ngiyafoma manje namhlanje sizolungisa udaba lika dade wenu owenza ngiyacela bafowethu ngicela ukukhuluma bafowethu ngoba ngizofuna inkomo zami la pholo bayehlisa umoya uhamba nama ngithi ngizokweseka bantu besifazane engabe yami uyoyibuyisana ngikhulume bantu besifazane ngiyanicela bafowethu musani ukudlala ngeindaba zokuthi nifuna ukulotshola musani ukudlala ngabantu besilisa if ukubona umuntu wesilisa ukuthi lento ayicela ukuthi ucela ukulobola ucela ukushada awuhambiselani nakho ngicela ungakwenzi ngoba kuningi engabe kuyenzeka namhlanje eSouth Africa likhulu izinga lokubulala kwabantu besifazane uzokuthiwa nomuntu wesilisa uyilengisile ngenxa yobudedengu benu nalast week ngiyibekile lento ngiyanicela musani ukuthatha inqumo ngenxa yokuba happy ngenxa ukuthi nje excited usubona umuntu enemali usufuna ukumshada mase ngiphinda ngizongena la yes love is no age baba ngiyabona ukuthi ingane le kuningi kuyaphithizela la ningi ngathi gcwele spinach gcwele otamatisi gcwele ngayithathela isalukazi usenkinge nje enkulu ngicela ukungenelela la bafowethu mawubona ukuthi ingane ngabe ngiyazi ukuthi ngiyabazi laba bawumnyongo bagibela ngaphezulu bayahlehla benza yonke into bangena ngo reverse kuninga okwenzakalayo makuthiwa kwenza ucansi mhlawumbe uzofikelwa isimo sokuthi ayingeke lo no uyena kanti uright and but akusiyo equality angicabanga ukuthi lento oyibona namhlanje ilento uphume kubaba ngizomkhube ngafale ngizwe afanele ngicela ukukhuluma ngicela ningidelela nani bantu badala sengivele ushukela ngicela ningobaba abadala ningajabuliswa umvuthwandaba noma ukuthi lezi ingane ezincane njengoba kade ngichaza ukuthi ezinye igibela ngaphezulu ezinye ihlehla ngo reverse mase niba nalento ukuthi hayi it's the best this is the best kanti shama wenzani shama get down mahade yezwa imali yami neyizindaba so asilungiseni lento singumzansi musani ungena othandweni ngoba nithi ingane akilibeke nje ngesizulu sithi ingane ziyanefenda musani ungena othandweni ukuthi ingane ayahala baba ziyanekhotha into omama kade bengayenzi mina namhlanje senibona ukuthi nina ngoba nake usubona into ongakazi uyibona ngiyakukhuza ngiyakuhlaba ngichaba futhi
Angingakwenza ngimusana ungena othandweni ngoba izingane ziba umnyovu kunini. Lezi ngane egcineni namhlanje zimthela ngehlazo niyahle ngoba uyasho uba futhi usaba yisho kokotshela abakhongi bakhe bezomlungisela lolu daba. Ingakho namhlanje ukuthi ethathe thina sizomlungisela lolu daba. Ngiyacela bafowethu nobaba abadala phumani einganeni eincane. Baba ngiza kuwena. Untanga yini lo? Ya untanga yini? Safuna umuzo wami wodwa kumile. Nabe uyangixaka ukuthi ngempela sisukela cha awukwazi ukusho lokho kufanele ukubuza ngalelo langa efikela lakho awukwazi ukubuza lokho namhlanje usukubuza ngesikhathi awukwazi imali sekhuluma kanje uzoyikhipha ngiyabuza phela awukwazi untanga yini wawuthule ukuthi uthini efike ezolobola umnyovu lo igama wafika ngalo la ekhaya wathi usebona isihloko lento imbalele kwami untanga yini kusho untanga yini ngambuza ukuthi yiphi imbali ebonayo la wasemkhoma ngasi isandla lesi wathi ngisikhule ngokwanele ukuthi sayezwe umfazi ngambuza ukuthi useneshow ukuthi yaphela umfazi uyamazi ukuthi usigruvane futhi abala kabi wena baba engane ngamazi usikhotheni yes ngathi uzambuza uzoyimela yini lo wathi bona sebelungisile indaba yakho sebelungisile indaba yakho ake ngiphiwe ukuthi abathandanayo mina sebelungisile indaba yakho mhlophe mina ngayitshela ukuthi okushela kanye bakushelela ngayona angilingani bakushelela ngayo wena fela kwami ngiyangakwakho kini mina ngino-50 mina ngishiya ngeminyaka eyamashumi amabili wena mkhulu wena weza la kwami wathi bona imbali isuke imbali asukela ubaba ehlalele kwakhe awuthula ngeke tuwe asukela ubaba ehlalele wena udeliver ingenene wena udeliver ingenene ngapha nangapha udeliver ingenene abethula wena awungiyadifenda ngale kwanokho ngizothatha le ndodakazi yakhe enye ongcono kuthiwa izali kulungile ngoba nginazi izingane ngizoyithathela le ndodakazi ngihambe nayo thathu kambe nayo wavela ngazeke ngeke angifuni singene kakhulu ukuthi uzothatheka baba nayo indaba kade ngisayilungisa nawe baba uyavuma ukuthi wambuza wavuma okay wafike la ngihlalele ngiphuze lami ngaphusha utshwala ngithatha sengivuka ekuseni ngangena ngavula ngaye la uphuza utshwala ngoba usuthatha imali yami shothi ngithi ngangidlile ngaphuza itiye naye ngane ikhona uphuza utshwala ngaphuza khona imbali seyitholile sebonile ekhaya ngaphuza yiphi imbali umbuzo wami ehlele kuwo lo sofa lo okay ngifuna ukuyigoqa manje isitori sethu ngifuna ukusigoqa uyakhala ubaba uyakhala le ndoda njengoba usho ukuthi eyalobola ngazo la ekhaya akusiwona amandla akhe kwakamandla kamama ayemshiye nefa nakuthi ingane zidle namhlanje ingane ukuthi ke naphuma isolution bakwethu mana njengamali yami ngihamba nayo noma ngihamba nodadewabo umahade bomncane ngeke phela mana ngifuna sisachaza ngenze ukuthi nababukile emakhaya bezwe ukuthi sithatha lolu daba silibekaphi ngoba uyalibona njoba mina ngila angifuni lengehlule ahluleki thina njoba ngangichaza ukuthi asidlali njoba sila ekhaya asidlali njoba ngibuza ukuthi wawamukela kanjani amalobolo ubona kahle ukuthi kuze untanga yini uzolobola ichwanela kwakho okay ngifuna ke njengamanje ke ngifuna sivale nibakhile ubuhlobo kodwa ke kuyabonakala ukuthi akusebenzanga akusizanga ndawo ngitholile imali mina ngifuna siyemalini imali ngicabanga ukuthi ifikele ezandleni zakho azolulo ilisi ngoba phela imali ngoba isimo sinje imali iyasebenza kodwa ke esixazululweni ngizozama ukuhlangana nabafowethu umndeni sithi no ukuthi sikwazi ukuthi kwenzekani methi yena ufuna indodakazi yami ukureplace kanti mina ningiyani lithuba lokukhuluma ufuna ukureplace wena mana ufuna ukureplace so ngeke ngithathe ingane yami ngithi ayihambe nayo shalo ukuthi nami mfethu baba mfetela hambe naye njengoba awume wena uthi uyamfuna bengena mtshele Ngizokwenza nomdodovo okhesha ohlala wena ohlala wena umdala umtshelelani pho ngisho uthi uyamfuna okay baba ngizofuna ukubekela ngesizulu kuthiwa amalobolo kahle hle ngeke ngithi senze into wrong but sifuna ukulungisa ukuthi kwenzakalani ngempela ngoba echaza amalobolo impela wakhipha impela ngiphiki lo kodwa
sekuyicala sekufanele manje njengamanje ukuthi ngiyadabuka njengoba lesi spring lesi uyiphoqele ngani spring sakwakho ufuna ukuyibona nje yiphi indoda oyithatha ukuthi esikhosini wakho uzomshiya phansi ngicela ungilinde ngikhuluma ngoba ngifuna lolu daba licaciseke kuba amalobola wabuyi kodwa ngoba udade wethu ngiyambona ukuthi umuntu obhizi uyazi ukuthi mase kufika abakhongi ngoba ngiyambona uyisigebengu lo and uyambona ukuthi sengimtholile ukuthi sengibonile ukuthi umnandi emadodeni sengibonile ukuthi umnandi emadodeni ushaya ama gap down ugibela phezulu kwabo hlehla ngonyofa nginayo ke ngifuna sivale uyazi ukuthi sekufanele ukuthi lo mayelotsholo wena njobu izolotsholo bani ubhizi lo udeliver ngegqanqene igqanqene izolotsholo bani udeliver ngayo uzomthola vele umuntu ngicela kwenza ubulungisa sizolandelela futhi ngiyathandaza baba uNkulunkulu angophe besuke lotsholo bophela balobola abuya lento yadla ithukuthuzi ngamfazi wayo hayi yipho iqiniso epholo ngiyaphoxeka kodwa nami ngosoyabuza ngisho kodwa uyophela imali yasebenza imali namangazi uzoba nje isebenza kanjani imali ukube bese ngithi ngeke bangasebenzi imali ngifuna ukungena lapho uma kuthiwa kuyacaca ubuzosebenzisa yiphi ngoba phela akumele udle imali okumele udle imali wena baba kanti imali wayenzani hayi ubaba wakho lo tanyama ubaba kunezinto eleke fesikhokhelwe lendle usengikhube kakhulu lo ezolanda ubani lona kuwe ezekukhuba nje umzali wami kodwa usengikhube kakhulu emoyeni hayi ngoba ngakhubeka wena ngamanye uthi wena usayibiza wahadela usayibiza wahadela njelela baba esivuyibukayo uthi ubuka ngani elifike likaneni angifuni lokho esiphikisana lento khiwa ngani lento sitho ngafica ngekho lutho mina la ngizobola wangekho amafridge manje ngidilize phela lesitho nalomuzi usumuhle kulama fridge akho hambe nawo nje kumafukufuku mina la ekhaya hayi isibari musukuthi kumafukufuku ekhaya ngaze kube mafukufuku awungeke ngiyadinga mina imali yami akukhulunywe nje indaba ukuthi imali ngiyithola kanjani noma ningayikhipha ngahalf lo nginizoyikhipha hayi uzofeba lo kuphinde lokho hayi akafeba impela akhokhele nawungeke Nkosi yami uNkulunkulu uphe kulengane ngitheka ngehlazo angisafunda nalokho ngiphikisana nawe uyambona ukuthi ukhanda umtshela kwakhe ya ukhanda kulungile udlala nezinto ezidliwa la ama-drugs ngazo awuyithathelani baba imali yami ungakuthi awukahle wena namacicoko okwakho awu ngene ngahlophi nje imali ucela nje abantu ngifuna singenelelelana ke baba ngiyabona ujulu kumanzi manje cabanga ukuthi dinga namanzi fanele sivalele inkulumo sivalele inkulumo nje nangu baba nangu ubaba Mapolo isicelo sakhe besithi fanele kubuye ke sesibekile ukuthi akuyona into ovela ikhokho ngezandla nje kuthiwa mi nansi imali yamalobolo cha kwenziwa kanjalo ngesizulu ngabe ngempela siphula umthetho wobaba omkhulu shuthi phela wena sikoshaya indla ngenja phela mina ngoba nandodakazi yami manje ngathi khona ithenjana khona wathi uzovela mama uphindela futhi ngathi mina hayi khona ithenjana ngasishuma sikoshaya indla ngenja kuba ngathi ingane yami le phela ephethe kahle impela ngathi khona isive udade lo isivelwe inhlamba ephethe kahle baba uyazi thula wena hayi isivelwe inhlamba uyipasika ngathi khona abafukazi abezayo usayi ngento lobola sikophoqeleka ukuthi mangishaya inja ngenja kuze kwathi ukuthi uhlula la awuzwe nje baba indlela obusiseke ngayo futhi isende lakho likwazi ukukhipha into ngempela ngoba phela kahle umuntu hamasho ukuthi ngibulewe athi ngcono nambusikekela la ngifuna intandokazi yakho ngifuna yazi le nto ayandele intandokazi yakho kahle sibebeke ngihleze ngikhuluma baba mina akangifuni akufuni la emashongo akufuni kanjani njengoba umdala ungaka wafundiswa yonke into ayihlulekelwe wayifebela ngaze nje ngishilele ubaba mina nje sayisolva lento ngileke it's fine ka kwenziwe umende ukuhlulile thula ngamromenze phela nawe kanti kunani kwaphela abafana ngiyazi ngiyabathanda ngicela umthinte la bafu umbambe la umqinisi ubambe umqinisi abakayesu bebo lalela ke baba
Ngiyaxoxa ukusebenzisa lo gama kumina. Manje ngiyanyanya ingane. Nami suse kabi nje. Ngiyanyanya. Selifanele lo gama selifanele nje. Ngifuna ke siyavala manje ngifuna sivala. Ngifuna kuvala nami ngifuna ukuphuza amanzi. Ngisathuswa isimo nje. Baba ufuna ukushaya inja ngenja nanga udade wethu uzolotsholwa manje. Usho njalo ngithi. Ngisho ngibeke njalo. Okay. Mina bengisancoma ukuthi unenhlanhla unama blessing. Baningi amadoda ingane zabo ezidilive ngengqanene nje zangathola. Asekho blessing obingane yami. Ephethe kahle kuthula ningathi angikhuluma wangizobebebe la ekhaya uzokhuluma ake ngithule ngoba sifuna isombululo qhubeka ukukhuluma impela ngoba sengithatha isinqumo sengishaya ake sithule sizothatha amalobole nganyama sikwadlusela kumkhwenyana ukuthi na athobeke enhlizweni yakho ngoba nawe uyifuna lani imali yakho nami angifuni wena nezitha engadala kwemini edala yona inganyama ngisho ukuthi ngiyalapha sizongixola inganyama samalobolo sokupheshela usisi wakho into ayika kuba angisebenzi ngempeshela ngilethi sethake sesiphila ngayo. Okay, no, ngiyakuzwa baba ungilekelela obaba abadala ngoba phela isizulu sibuye sambe nakuthina kube khona la shoda khona sithe amalobolo indodakazi kufanele ukuthi mayise isithola umkhonyana wesibili kube elobole kulo amalobola kodwa njengamanje sesiyabridge manje ke manje sesenza ungalungiswa ngale emzini ngoba nginakho ukuthi kuzofika bethi bayamshada lo amathuba wekho kufanele nilungise udaba kufanele nilungise udaba lika lo ngoba bayisikhotheni umuntu wakhe mabuso ungazungibize ngosikhotheni wakho nawe uzothula ngena phe indaba za Hadebe uhlangana nezindaba zala ekhaya uthunyiwe wambona ulokhu wambona umasikito wakho ukuthi kwenzakalani njengoba usundiza nje ubalekela ubush thula uzobona leso sengithatha isinqumo ukuthi angishayi nje ngenja ukuthi esingasahlathi sesitafuleni sesingadlusela ngoba sengiphela imesi kaSikhotheni Hawo usebenze kakhulu ke lapho Hadebe mfana kithi waye ungcoba ngalindi mina ngilotsholwe uzathi imali Lotsholwa sekukhuluma abantu abadala mina ubusophiya nje lokuba mhlamba ngoba ngingase mhlamba ubesengize emngcwabeni ngoba ayifuthi lona afuthi awuphathe yonke into emngcwabeni ufike lalelani ke siyivala manje sengichaze kaningi silungiselwa lolu daba ngilalela ngapha nangapha kodwa ubaba uyabenza ubulungiswa okuyinto ke engishayisa ngovalo njengoba ngichaze nje ngizokulinda ngoba ngifuna nababukele emakhaya bechazeleke ngikuzwile ukuthi bazofika abakhonyana ngeke kanjalo uzohlephula khona ukuthi ukwazi umthoma manxeba okwena okunye sizobona ngendlela usebenzisa kanjani ngoba manje ngiyasaba ukuthi bazobuya abakhonyana abangaka ngithi deswa ukuthi ngithi mfuku kuhlephula ukuthi ngibalindele abakhonyana ukuthi kanjani ngicela ke mina ke ngapheli sengiphedisa kalo ngiyacela ke baba ke nilungise nina nomndeni ulanda abafowenu emakhaya nihlale phansi nilungise okuyiphasika ngihamba nilungise lolu daba daba simaseko nilungise lolu daba umsolo lo salo okusazi yasoka ubaba ukhokheleka kanjani yebo ngiyacela ke ngicela senze njalo makhele ngeke ukuthi sibangulo lo qhatha abantu hayi impela ngoba ungazulala emnyango impela okay baba ngicabanga ukuthi usuzwile uhappy hayi ngeke abakhokheleka kanjani ngoba phela lo Andile walimala ngalelo wasuku ukhokhelwa nini yena suka nofanele yalimali uAndile ukhokhelwa nini walimali Andile masuka ngithi walimali uAndile yekele shawe vele wengane lo ufuna ingane yami ikhulile kababa ukhona ukhona bomanje uyenzelani ingane iphi ingane noma kuthiwa akayenzeli lutho kodwa ubaba wayo kwi-west lokhu ubaba lo ungenzelani kwana akangenzeli lutho hayi kodwa njengoba ufundile nje wena wabaleka ema-university ngobufebe ayikho into angenzelwanga yona wahluleka wawina abafana asivale manje bathi Mzansi reality stories silungisa isizwe bafowethu siyangena siyaphuma
sihlangana nezinkinga kanje abantu abangahloniphi kuningi kuyaphithizela but ke ubaba ubaba wendodakazi useshilo ukuthi kukhona ukulungiswa azokwenza nobaba futhi ke wayisemukela ukuthi no kuyomjabulisa ukuthi ke ethoba amanxeba ngiphinde futhi hayi ngoba ngikudayisa baba asiqapheleni ngempela masithatha lezi ngane ezincane ngiyazi ukuthi ke kuthiwa love is no age sibhekisise ukuthi uhlobo luni lomuntu ngoba uyabona ukuthi sihlangana nezipringe uyabona silana ishispin kick last week besibalekela ucelemba this time uyabona singashawa isho ukushawa kuvuka oJackie Chan khona la ngifundile ngiyabona ngicela nifunde isifundo kwanani na abanye obaba ukuthi ungajabuliswa ukuthi ingane izikushaya ngendololwane la eqolo ngenxa nje yokumnandi bocansi then uthatha izimali zakho zokugcina zithini bathi fuck me ama 2000 ke lawo siyacela bafowethu bobaba mawuzothatha umuntu iso lakho awulithathe lijule kabanzi ekuthiwa umuntu wesilisa unehlo lesithathu amabili okubona masokuthi elesithathu ingqondo ngiyacela ingane zakwethu ngiyafisa ukuthi la ekhaya futhi ngani bengasana ukuthula indodakazi eqhubeke nenganene yakhe oyihlala nobaba wengane thank you yebo